Baba Fakazi. Yabezitha. Sikhulekile emampozeni. Awu siyakwemukela mfundane. Ngezikathoko. Lenziwa. Bengo sindabuza. Wena wedwa mfana wami insizwa ngobiyela. Usho nje? Ngiyakugoma phela namhlanje. Uzongigathana makhulu. Hayi ngeke kodwa phela inkosi ngeke uthi insizwa. Inkosi baba wethu. Kodwa nje insizwa nguwe. Hawu njalo bese umela umsila njalo. Hayi khululeka. Saphiwe ivangeli lokuhlala emuva. Akuwona njalo umuthi njalo lokubona le ndungu ngemisa kanje ngoba ngisupport iPirates. Team enkulu. Hawu ikhona ngisho esitabelelweni. Hawu. Awazi? Ngikuzwa ngawe lokho. Awufunde lapha isitabelelo u97 ivesi lesi4 ngoba ngathi naseBhayibhelini ikhona futhi le team isupportwa ezulwini. Ngokwebona team ethatha indebe kathathu ngathi idlala yona. Istabelelo 97 verse 4. Verse 4. Funda. Sidle uzibeka amathambo. Sidle uzibeke amathambo. Ipiki team ukuthiwa inamathambo. Ngathi yaziwa phela iyona. Uyesu uNkulunkulu. Uyezwa ukuthi support wezulu kufuza uNkulunkulu kuyiBucks. Zokhululwa nguye zonke. Ziyokhululwa uye. Zonke amateam afuna ukuwina njengeBucks. Fanele aye kuye eyokhululwa nguye. Onke. Kulawo mathambo. Kuwo lawo mathambo. Awudabukela iNazaretha madoda. Hey. Hey, kodwa impathe ziyasala yonke mabhida matata. Igqoke ijezi lelokhuzane. Hayi le team le. Kanti izosupport iStellenbosch kodwa ayizona iStellenbosch. Bayishaya abathatha iStellenbosch. Ibigqoke ijezi lale shift. Hayi bo ngishoko. Engiyibonile ikhala lo ndoda, engikhalile lo ndoda. Imelo yelo bafowethu. Ngaze ngayidabukela. Hey chef, phela mawungayisupport iPirates. Uyibonile iPirates athi iguqile nje ezulwini. Ubani ungayibonanga iPirates iguqile ezulwini? Hayi bonke babonile manje. Ngapho sibongela ukuthi iPirates ihlakaniphile. Yazi ayikho into ebuhlungu njengomuntu ongabonge. iPirates ihlakaniphile futhi athi iguqe ngamadolo phethe inkomo embili futhi. Izobonga. Wakayibona phi team izobonga wena ngenkomo embili. Ingoba bayabona yokhululwa nguye zonke kulawo mathambo. Kanti noJesu wayibona njalo iPirates. Yeah. Wayibona kudala. Funda iBhayibheli Ezekiel 37. Verse 7. Lapha kuverse 7. NoJesu wabona ukuthi le team izoba inkinga engakabikho ngesa prophet. Hayi lo baba odlala ngani lo. Khona lo baba lo novelelana ephupha into ayithandayo bese yazi ungithuse kabethi ngale kwelisayo amaNazaretha akawabonanga ezulwini ngithi mina uyena obegeje izulu wangena endaweni erona. Ubani? Nomuntu Enigma. Hayi begeje umnyango bafana wangena endaweni erona. Ubani? Edlule wathi ngibonile kodwa khona bebefaka ingubo ezimhlophe wathi mina ubungena lapho ke besilapho ke thina amaNazaretha onyana. Usho lo negama lengane uPoniponi. Yena uPoniponi uthi amaNazaretha akawafica. Kodwa uthi uthe esedlule ezulwini wabona abantu befaka ingubo ezimhlophe. Igama lakhe kodwa lelo bisidlaliso Phela iPoni ingane ehashi le, izinyane lehashi le. Poniponi. Ayishem. Awufunda incwadi lapha. Athi amathambo. Wathi amathambo. Asondele. Ithambo kulo ithambo la. Ithambo kulo ithambo. Kanje. Ahlangana. Kanje. Ithambo kuleli kanje. Nathi le team, nathi. Kanje. Ethatha indebe yaphinde yayithatha okwesithathu uyise ndodana uMongcwele. Kodwa ke sekuyabheda ke mabhakani asazi ke. Ngoba nanicela ukuyiwina kathathu phela bafowethu asazi ke manje ukuthi kuzokwenzeka kanjani ngoba niyicele kathathu nanikwa asazi ke kuloko okuzayo. Futhi sobe sikhala sonke ngoba futhi kuloko okuzayo ke
Iyothathwa abanye. Angazi Ayasivumi. kodwa-ke naye ozoyithatha funeze ezoyicela. Mabengakayiceli yethu. Hayi uma bengakayiceli phela no-4 awunankinga no-4 kodwa phela funa bebuye bezocela kuye. Wendaba Ubhuti. lesa sidudla namanje asikakomi.